Uthando lwegobondela lukhulu usuku nosuku awunakho ukulibekezelela. Luqala enyangeni kugobela kodwa egcine naninakho ukuphumelela. Abanye bafela ubala kuboshwa abanganacala kufe nabatwana abanganacala. Ekugcineni bonke bajezela uthando lokwenziwa belithakiwe ngokomthetho. Umuntu osale ethola izono umuntu wesilisa bakhohlwe isikhohlakalo somuntu wesifazane esidlisa indoda ngenhloso ukuyidonsa ngekhala. Sangabuza enyangeni njengoba ngilifaka leli dliso mase ngifuna ukulikhipha ngizolikhipha kanjani? Uthando lwegobondela. Ngiyalincamela makuzobela umuntu ozongiphatha kahle, angihloniphe. Kungcono ukudlisa ngenhloso yokukuqoqa kunokuzokufaka ikorobela ngoba efuna ukwenza isikorokoro asule ngawe phansi akwenza isikorobho. Ave kubuhlungu ukudlisa igobondela isibuzi somuntu wesifazane. Umthanda ngokweqile ngenxa zothando lokwenziwa uzobe isidina ngisho nakuyena kwayena egcine sekufebela kubantu eqhakambisa ukuthi wena undoda yalutho kodwa wena ogcina usumphekela umwashela uma ungakwenzanga lokho induku yona mphumela akusakaze ngempama phambi kwabatwana bakho umkhuba wekorobela Uma ungambona eduze kwakho uvela ukhale nomakhelwane sebekuzwela usizi. Abanye bahlekisa ngawo bathi usaba umajazi. Ihlezi iqhuma induku lapho uhamba khona sekwanuka umsizi. Kunjena njengenxa zothando lokwenziwa oluthakiwe. Awuselutho nenkonzo yasekamereni usuyizwa ngendaba. Uthi uyathinta ashaye isandla athi ukhathele ufuna ukulala. Ngaleso sikhathi unothando usagxumagxuma enhliziyweni yakho usamthanda. Mayisuka lapha vela kwala kufaka amaphepha edivorce maqede bakudlela umuzi. Kuphume wena emzini wakho ungaselutho unganalutho. Igobonde likhule ngaphakathi nothando lukudunga umqondo. Kuvele kungaphileki ngaphandle kwakhe. Uthatha isibhamu umdubula ashone. Masucabangela izingane zakho ukuthi zona zizosala nobani lapha emhlabeni. Masuyasidubula. Maqede usibeke kuwe engqondweni. Sibugeje ubuchopho. Sishishilize sigudle imithambo yamehlo. Usinde ungafi. Kodwa usala ungasaboni emehlweni. Ukhubazeka impilo yakho yonke awusena family uyibulele. Awusena mpilo nobuhle bezosabuboni awusaboni emehlweni ngenxa zothando legobondela. Ukwazi insele enkandla amahlathi amnyama.